Sanibonani bahlali, ngiphinde futhi nginibuyele nezinye izindaba. Zibhekene enhlamvini zamehlo phakathi kukamama nendodana kwaze kwangenela nendodakazi ekesayidini likamama phela. Usethe waphendula uMampintsha kumama wakhe uZamagumede behlangene nosisi wakhe ngenkulumo abayibekile kwesinye isiteshi ngodaba lwe-reality show. Ishow lena ke ekaBabes wodumo noMampintsha abaliza uthando lodumo. Hey, zimnandi indaba. Uthe wabachazela ngendlela okusetshenzwa ngayo kuma reality show. Kodwa manje kusongathi sekuyongenwa ku season 2. Sekuyongenelwa ku season 2 kodwa umama uZamagumede akakaze wayithola imali ku season 1 neya season 1. Ngoba DJ Sigcemeza noMroza Buthelezi umama nondodana kuyacaca ukuthi bebexatshaniswa ile mali. Aka understand phela umama ukuthi kulezinto zokuacta ko TV kuyaye kuthathe sometimes ikuthatha insuku ezingu-90 ngesinye isikhathi ke ishesheke. Kodwa phela kushuthi umuntu omdala ubengazi phela ukuthi kwenzeka kanjani. Ngibongeke futhi nabalandeli abathe bayingenela indaba bamyala uMampintsha ukuthi akangalinge adlalele kumndeni wakhe. Umndeni wakhe uyikho konke, angawulahli. Ngithandile lapho ngasho ngathi abanye ezinkundleni zokuxhumana basanayo ingqondo, basakhuluma into ekuyiyona yona. Kodwa ke phela ke bengeke bangabi khona ongomuyayona. Bengeke bangabi khona ngoba nabo bathe bafika nabo banegalelo labo basho ngendlela oku-right ngakhona uma uzohlalela kude le nomndeni wakho noma nozalwa nabo, ngoba usuke lapho uphephisa inhliziyo yakho ukuthi ungatholi ukuphazamiseka, ngoba bohleli eduze nabo ohlale wazi ukuthi inhliziyo yakho izohlala iphazamisekile. Ake ngizibambelana ke balandeli, ngicela ningakhohlwa phela ukuthi ningisubscribele, ningilikele bese nipressa ne-ring bell khona njalo mangabe ngidropha enye ivideo nizowathola phela esashisa ehlika esiphundu niwe enjoy. Ngicela nina-ke manje ukuthi nenze njalo ke. Ngiyavalelisa ke manje enzani njalo ukuthi nipresse ngini drophele kanjalo bahlali.